Nibalani guys, igama Nqobile niphethe namazibela eIthonga angomhla ka-21 October. Guys, namhlanje-ke uBanele ubonile ukuthi hayi cha, sengathi-ke kumele ethi option B, njengoba nje uyise ethe nje akabuyele kwelamathonga mefuna ingane yakhe isinde, kodwa yena akafuna ukubuyela emumva ngoba phela usafuna ukubona ingane yakhe ikhule esiswini esikazama. Kunobaba-ke amthumbile lo baba uSithole, uhambile-ke waya kuyena eyomhambisela ukudla. Angazi nanokuthi wayemncisha isikhathi esingakanani ukudla, kodwa namhlanje ufike emphathele ukudla ngoba encenga usizo lwakhe. Hhayi, ubethukuthele-ke uSithole engafuni ngisho ukumbheka uBanele. Washo ukuthi wena mfana, umfana onjani uthumba ubaba uhlonipheke njengami, uSithole wonke pho? Wathi ngiyaxolisa baba, ngidinga usizo lakho la, nginombuzo. Yabo mengase ungiphendule lo mbuzo ngizokuqaqa ngiyathembisa. Wathi yindaba? Wathi ngifuna ukwazi ukuthi mengase ngishade uZama kungase kusizeni lokho ukuthi ingane yami ibe right. Wamane wathula uSithole, wathi phendula ngiyacela, ngicela ungiphendule. Wamane wavuma ngekhanda uSithole. Wajabula-ke guys uBanele ebona ukuthi hawu, safika isixazululo sey'nkinga zakhe. Ngoba phela bekade engafuni ngampela ukuphinde emuva, kodwa mekukhona option B and option B uzosebenza, hhayi ubonile ukuthi hhayi-ke shuthi kahle kahle he's gonna go with the option B. Hambile-ke wotshela uSanele le lamfihle khona ukuthi lalela, sikhona indlela yokusindisa uZama nengane. Wabuza-ke kuSanele ukuthi yindaba uzowenzani? Wathi kumele ngishade uZama. Wathi ini? Hhayi besingakhulumanga-ke ngokushada uZama lana. uMbali yena uthini ngoMbali? Wathi ngiyacela mfowethu uzomele uqondisise, ngifuna ukusindisa ingane yami la noZama lana. Wathi lalela, asikaze savumelana ngomshado, okay? Phela wena usemzimbeni wami, mina mase ngibuyela emumva ngizothini kuMbali? Hhayi ngeke angivume. Kwabonakala guys ukuthi-ke nalo option B uza ney'ngqinamba ey'ningi, ikakhulukazi for uSanele. Sazi-ke guys ukuthi-ke iyoza la nkomoni-ke ngoba phela manje sengathi ubhuti kumele akhethe ukuphinde emuva ngoba ukushada-ke uZama nako angeke kuze kuvunywe phela-ke uSanele. Noma mhlampe bazomeqisela-ke uSanele beshadane ngasese, kumane nje kuqhamuke sekuthiwa hhayi sesishadile. Ayi guys, yaze yanzima-ke impilo kaSanele bakithi. Yonke into utshela vele sekwenziwe ngoba ngisho ingane ubengazi ukuthi awusezoba ubaba uBanele, bamtshele nje sekwenzakalile. I'm sure nomshado futhi-ke bayoqhamuka nje sebemkhombisa iringi kuthiwa nakho ifindo seliboshiwe. Ebese-ke uyamkhalela kanjalo-ke bandla uSanele. Kodwa mhlampe kungcono ahlale la esehleli khona manje ngoba nangu nomathandanana wakhe la bayamthatha, ukapteni wonke. Ubaba omchunu lo omusha ofikile osindise impilo kaMbali. Ngathiwa impela uy'misele ngayo uMbali. And sebeze bami-introduce-a ngisho kubaba wakhe uMbali uDladla. Guys, kusazoshuba. Shuthi-ke guys-ke emva kokuthi-ke uMbali esinde kuleya mpilo yakade icishe yamudla izolo, isibhamu lesi kade sicishe samdubula la mfanyana kade ethunyelwe untanzi. Kwafika-ke yena-ke uMandla Mchunu-ke wamsiza wamlamulela. Uhambile-ke wayosho kubo ukuthi hhayi bo, yazi ngisindiswe umlisa thizeni ebengiqala ngqa ukumbona. Wabuza ubaba ukuthi ubani? Wathi hhayi uMandla. Wathi isibongo? Wathi angisitholanga isibongo. Hhayi-ke waphatheka kabi-ke uDladla ngoba befuna ukuyombonga lo bhuti mathupha. Ayi, kanti-ke lo baba lo uzohamba-ke manje eNtanzi. Ufika eNtanzi nje ufuna ukumphenya mayelana nokufa kwenduna. Ushilo ukuthi hhayi mina nguMandla Mchunu. Wathakazela-ke kuNtanzi, wathakazela-ke uNtanzi, ethakazela lo baba lo mncane. Uthe mefika laphayana-ke ufika vele usehlinile ubhuti ngoba uyazi ukuthi uze kuy'ngwenya zodwa ey'dla nayo futhi, hhayi indaba zokudlala. Ushilo ukuthi hhayi mina-ke ngizophenya mayelana nokufa kwenduna. Ngizwile kuthiwa bekade ninomhlangano nenduna, emva kwalapho kwaba khona ukukwebhana, then emva kwalapho kwathiwa induna ayisekho emhlabeni. Wathi hayi bo, mina ngihambile emva komhlangano ngeza la kwami ngazoyidlela ukudla kwami njengoba ubona nje ngibhizi ngiyidlela ukudla kwami. Wathi hhayi bo, angizwanga-ke kodwa ngaleyo ndlela mina, ngize kuthiwa uma kukhona umuntu oxabene naye wena, hhayi uyayiqondela kuyena mathupha uqede ngaye. Wathi hhayi awuzwanga-ke kahle, kanti nami-ke ngizwe okuningi ngawe, yazi sengithi angikwazise nje. Wathi yini oyizwile? Mina engikwaziyo ngami ukuthi alikho icala elingeqayo, ngiyakwazi ukuziphenyela futhi-ke njengoba ngikutshela nje lokho, ngifuna wazi ukuthi leli cala lokufa kwenduna ngizoliphenya futhi ngizomthola ukuthi uba umbulele. Wathi ungakhathazeki mfoka Mchunu, uma udinga usizo futhi uze la kuthina sizokusiza nathi.
wathi njengoba kade ngishilo, angidingi usizo lamuntu, ngiyinkomo edla yodwa mina, ngizoziphenyela leli cala futhi ngizozixazululela lona ngingedwa. Guys, uNtanzi-ke esikhundleni sokuthi-ke aswace, akaswacanga ubhuti, mane nje waqina isibindi, wenza sengathi nje wonke la mazwi kaMchunu akufana njengokuthela amanzi emhlane wedada. Hhayi-ke lapho-ke uMduduzi yena ubebona ukuthi khona ubungozi obuzayo laphaya esigodini sase-Ezulwini. Lo mlisa lo, hhayi ukuthi nje mncane ngomzimba, kodwa-ke amandla anawo awuyibhubesi uqobo lwalo. Guys, akagcinanga-ke lapho uMchunu uhambile kwaya kuMbali. Wafika kuMbali-ke wamtshela ukuthi lalela, ngizwile ukuthi nawe uke wakhuluma nenduna, yini le benikhuluma ngayo before ibulawa? Washo ukuthi hhayi, bengimcela nje ukuthi asisize phela nangu uNtanzi ebhizi eqhoboza iy'mali zethu ethi ufuna sikhokhele i-protection fee. Ngasho-ke ukuthi akangenelele njengenduna. Uqale wanqaba-ke ngoba vele phela yena benoNtanzi bayazwana, futhi-ke usekhukhwini lakhe kakhulu uNtanzi. Kodwa ngamthusa ngokuthi mekuthi akayenzi lento engimcela yona ngizotshela inkosi. Wase wagcina esohlangothini lwami-ke, hhayi washo ukuthi lento le protection fee akahambisani nayo naye. Ayi guys, useyasho kuMbali ukuthi-ke ngicathi iyona-ke into edonsela amanzi ngomsele, wagcina esebulawa. Hhayi, wajabula komchunu esebona ukuthi khona into ephathekayo anayo ngoNtanzi, njengoba nje vele ey'misele ngokomqumba phansi. Ugcine semu-introduce-a-ke nakubaba wakhe-ke uMbali. Kubonakala nje ukuthi sengathi bahlongoza-ke indaba isihlobo esihle, kodwa hhayi ngokuphelele okwamanje nje basa-introduce-ana, kodwa khona la lokho kuyakhona. Nangendlela bekade emhlonipha ngayo ubaba uDladla uMchunu, bekubonakala nje ukuthi sengathi hhayi impela kuzoba umkhwekazi wakhe wakusasa. Guys, akupheli-ke lapho. UMduduzi-ke uke wahamba wamtshela uNtanzi ukuthi yabona kodwa ukuthi sengathi sekuqala inkinga-ke manje. Angazi nanokuthi mekuthiwa ngiyamzingela lo mlisa ngizomqala ngakuphi. Usethi uNtanzi lalela, ehlisa umoya wena. Thina siyaqhubeka nale operation yethu. Ashintshi lutho baba. Ahlehle emumva. Forward we go. Hey guys. UMduduzi-ke kodwa uvalo lukhona. Ngathi uyabona ukuthi khona impela okuza kanzima la. Sengathi impela bazohlangabezana ney'mbila y'thutha ziholwa emhlophe ngaphambili makunje. Kodwa-ke uNtanzi, ngoba siyamazi unenkani guys, and usebone eqeda ngabantu abaningi guys, ngisho uGadla wathi uyafika uzoqeda ngayo uNtanzi, hakwanhlanga zimuka nomoya kuyimanje u6 feet under. Kodwa-ke asithembe ukuthi uMchunu-ke yena uzokwazi ukuthi impela aqine abe indoda, kube uyena onqobayo this time around, cause isikhathele uNtanzi hlezi njalo eqeda abantu elokhu ezenza inkosi laphaya esigodini sase-Ezulwini ehlukumeza umphakathi. Akube khona-ke nje one good man ozowazi ukuthi aqede nya ngoNtanzi guys. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Nibonani guys, igama ngiNqobile, niphathela amazwibela e-Ithonga angomhla ka-21 October.